kwasa ngalele kusile sompani kusile sompaka kwasa ngalele. Sanibonani babukeli lo silwane samanzi ngiyakayithwala Khondlo uyaphila Ngiyaphila Mnguni ngiyaphila hayi kancane semsusankungu la suka inkungu indlini yamakhohlwa mazibuko namhlanje ngine-flu mfethu ungixolela kancane manginesihosha hayi Mnguni ukushintsha komoya ngithi nina Mnguni angifuni ukuhamba amanzi angifuni ukuhamba amanzi mina nje hayi angiguli Mnguni mina mina ngomunye umuntu Mnguni angiguli inhlawahla manje awuguli hayi mina ngiguli ngiphathwa yini ngaphandle kwemali ukuthi ngiphethwe umoya leyo moya ongiphathayo ohluphayo uthola ukuthi ngiphakanyelwe lindile uphakanye indawo uphakama lezi ithunywa zami nalezo zinto lezo ngiyagula ke lapho ngoba vele lezi zinto bayifike ihlukana la zisuke bese zenza ushintsho emzimbeni womuntu ziwenze ukhuluphale ube mncane kusho ukuthi unezinto zakho unesilwane sakho osifakile esikhommentizeni esivimba imikhuhlane hayi mangabe amanzi abayisilwane hayi ngabe kushuthi kuyasebenzeka makunjalo no masibo badlala ngathi bathi siyagula thina kuyibona abathwele hayi Mnguni angeke sayithinta into ezifana lezo ngoba manje asizazi kahle noma sizoyithinta thina sikhuluma ngemvelo yonke into esiyenzayo siyenza ngemvelo yonke into esiyithinta siyilandelise emvelweni thina ukuthi imvelo imkanjani ibizwa kanjani kwenzakala kanti yini umehluko between ukuthwala nemvelo nezinto zemvelo ngicela siqale lapho ukuthi okay manje nanga umuntu uthwele nayi imvelo yebo bese singena esihlokweni ke emazibuko obuthi uzongisindela kusona ukuthi ke phela vele Mnguni mawusuthinta indaba yokuthwala sizothinta yona la sizokhuluma ngokuthwala nokuthwasa ukuthi kuyini ukuthwasa kuyini ukuthwala so manje sizokhuluma ngento ejule kakhulu uma sithinta into ezifana nalezo manje mawuzokhuluma ngemvelo umehluko phakathi kwemvelo nokuthwala uma sizokhuluma ngemvelo sikhuluma ngezinto eziyindalo eziwumtsinsi izinto ezingashintshi ezihamba zibuye ezingafi ezingapheli izinto ezinjalo izinto eziphilayo eziphefumulayo njengawe ezenza yonke into eyenziwa umuntu ngoba umuntu unayo yonke imvelo phezukwakhe so manje uma enayo yonke imvelo phezukwakhe konke okukhona emhlabeni kukhona kumuntu uthi mazibuko izinto ezikhona emhlabeni nezinto ezikhona emzimbeni ziyafana ziyafana kusho ukuthi ke usuke unemvelo mozokwenza izinto ezikhona kuwe nezinto ezikhona emhlabeni yebo uma uzomatanisa noma uzoqhathanisa izinto zemvelo nezinto ezikhona emzimbeni wakho akukho okukhona kuyimvelo okungekho emzimbeni akukho okukhona emhlabathini okungekho emzimbeni akukho okukhona ezulwini noma esibhakabhakeni noma emoyeni okungekho kuwe umuntu bese sibuya ke sibe nezinto zethu eziqondene nathi ngqo okuyizinto esizidalela khona thina uma sizothinta into ezifana nalezo zemvelo sikhuluma ngezinto zemvelo sinonkulunkulu bokuvela abadalwa yithi onkulunkulu abadalwa yithi yebo esazenzela bona thina sathi abasibuse onkulunkulu ingakho siyithola sesinenkinga yokuthi singakwazi ukukhona nokungekho singakwazi umehluko phakathi kokukhona nokungekho mazibuko ngicela ukukhumbuza umuntu obukele phatha lapho ipeni nani nephepha ukuze ukwazi ukuyibhala lento ngoba manje sesikhuluma izinto eziwu2 uthi mazibuko khona imvelo leyisegazini kuwe nesemzimbeni wakho ube khona nezinto ezonkulunkulu uthine esifike sizenze kuphi
la emhlabeni. Yebo, ukhona okwendalo, ukhona okuvela noma okwakhiwa ongesikho kwemvelo. Kukhona imvelo, kukhona ukuvela. khona imvelo khona ukuvela. Yebo. Lezi zinto zokuvela yilezi sibiza ngezithwalo. Yebo, izinto zokuvela zingama alien noma ayisiwe umtsinso okuzimilela la ezokuvela. Ungenzeka ukuthi mangithi akusiwe umtsinso okuyimilela ingaqhamuka emazweni angaphandle, zingaqhamuka espacing sithizeni noma emoyeni thizeni noma emhlabeni thizeni okungesiwo lona esikuwo thina. Zifika sezi-alien noma zifika sezingasiyo umtsinsi okuzimilela la noma ukuba khona la akusizo bayibiza nge-indigenous ne-alien. Yebo, ingakho ke beze besho njalo lokho kuwumtsinsi okuyimilela ikhona kwemvelo. Into eyenza ukuthi ngikhulume ngalolu hlobo lomoya, umoya wemvelo nomoya wokuvela, ingoba mnguni iyodwa into sithe masiyikhandela izinto kungezethu, masiyikhandela onkulunkulu bethu abasibusayo, sakuyeko kwemvelo noma kwemvelo kwayiminimizer, kwayifihla, kwathi ngikhona ngilinde la ukuthi niyoze ningikhumbule ngoba nina senigijimise lokhu okuyindlela elula yokwenza izinto nashiya lokhu okuyini noma ukuphila kwakho. Into enjalo nje mnguni, yiyo lento yenza ukuthi ngikhulume ngomoya wemvelo nomoya wokuvela. Yebo, ilapho nje mnguni, ngoba manje uma singalandela lezi zinto lezi okungezemvelo, ziningi izinto ezingabulawa uthola ukuthi ayisasebenzi ngenxa ukuthi sesibuyele kuphi emuva lapha izinto ezaqala khona. So manje kufanele ukuthi ke siqonde lento yomoya wemvelo nomoya wani wokuvela ukuthi uyini umoya wemvelo nomoya wokuvela. So manje uma siyilandela lapho sizothola ukuthi umoya wemvelo izinto eyijulileyo njengani, njengokudaleka komuntu. Into eyijulileyo njengokudaleka komuntu hayi abantu abakhwayo. Sinabantu abazalwa isperm donor lapha kudonate isperm, sahamba sayostorwa endaweni ethile, sahlanganiswa namakhemikhali athile ukuze siqhubeke siphile, bese sikwazi ukukhanda laba bantu siyobeka esibelethweni somuntu wesifazane. Ngoba naye umuntu wesifazane uma sizomlandela sizomthola ukuthi uyisithwalo umuntu wesifazane. Hayi boMazibuko, usithwala umuntu wesifazane. Ingakho umuntu wesifazane umbona ehlale njani, ethwele kunobunzima kuphi empilweni yakhe phezulu kwakhe. Khondlo, cela kukhona into efise ngiyicacisa. Kukhona okwaphezulu, kukhona okwaphansi, kukhona okwasezulwini, kukhona okwasemhlabeni. Uthi Mazibuko uNkulunkulu yinto yasemhlabeni. Yebo. Kanti kukhonani ezulwini? Khona umoya. Ezulwini kunomoya mngone, zonke izinto oyibona phezulu zikhona phansi. Okusho ukuthi konke okudalwe phansi kungokufika phansi. Akugona kokuvela. Akusikho kwemvelo, akusikho kungokuvela, akusikho kwemvelo. So kusho ukuthi Mazibuko masithi mother nature thina ngesingisi silahlekile, i-nature yangempela yilesi isezulwini noma isemoyeni. Konke mnguni okubona phezulu ukhona kuphi phansi. I-reflection yokunjani yokuphezulu yona imfihlo kamoya. Yebo, ikona okuyimfihlo lokho ukuthi i-reflection yokwasikwenze kuphi phansi ikuphi iphezulu. Size sithi thina uNkulunkulu wadala umuntu ngomfanekiso kabani wakhe, nge-reflection kabani, nge-reflection kabani yakhe. Kanti yini i-reflection? Umfanekiso, yinto ongesiyo i-origin. Mazibuko, kukhona umuntu wesilisa, kukhona umuntu wesifazane. Yebo. Lezi zinto zicishe yifani kodwa ayifani.
uthi umuphi umuntu owaphezulu umuphi umuntu waphansi. Phezulu sinomoya wamakhehla, phansi sinomoya wezangazi. Okuchaza ukusobala ukuthi indoda iyona ekuphi? Iyona Ephezulu. Owesifazane wakuphi? Owaphansi. Ngoba udalwa yini? Udalwa indoda. So Mazibuko ilento ke ufika ukuthi umuntu wesifazane uyisithwalo ngoba wanguphi? Owaphansi. Okay. Uthwele konke okuphi? Okuphezulu. Yebo, ukuthwele. Akaphili. Ngoba vele umuntu othwalayo uba umuntu osifazane umuntu othwalayo. Hayi. Phela owesilisa unqwazile. Wesilisa uyanqwaza. Unqwaza ngesixhosa kufaka into ekhanda. Yebo, yiko lokhu kufaka lemnqwazo le. Yiko unqwazile into efana nani? Njengokuthi mnguni leli thawula lipinki. Njengoba lipinki nje noma lisweet pink. Njengoba lisweet pink bese liba nento enjani? Emhlophe la emnqanqameni walo lonke. Ukunqwaza lokho. Ukunqwaza lokho umsukwa wesithwalo uze uthwale nje wena ngoba ukhona umuntu olinganise ukwenzana ukufana nawe ukuthwala. Yebo, ukhona umuntu olinganise ukuthwala okusho ukuthi konke lokho okuthwalayo wena okuyisisindo kuwe ukuthwesa ubani ulo phezulu olinganiseni ukuthwala. Onqwazileyo ngilahlekile nami ungalahleki mnguni. Uyabona nje mnguni? Yeah. Osifazane uyathwala ini? Inhloko. Owesilisa uthwala ini? Ungiyane. Unqwaza ngani? Ngongiyane. Wenza isifanekiso sento ayithwese ini? Umuntu wesifazane. Siyavuma. Wenza isifanekiso sento ayithwese ubani? Umuntu wesifazane. Okusho ukuthi umfazi uma sethwala inhloko uthwala indoda yakhe la. Uthwala ini? Indoda yakhe. Yini eyenza ukuthi azathwale inhloko? Ngoba manje siphela seganini. Yebo, usehamba ngomthetho kabani? Wendoda yakhe. Hayi baba wakhe. Hayi ngikhuluma ngobaba wakhe. Akithi ngisengisho ukuthi phela inhloko ufike ukhishwe ebuntombini. Yebo, ebuntombazaneni ufaka kuphi? Ebufazini. Ufakiswa ini? Inhloko ekhombisa kona ukuthi nawe usunenhloko phezukwakho. Siyavuma. Usuthwele ini? Inhloko. Uthwele indoda yakho la ekhaya. Ukuthi iyona yokuqhwakela. Iyona eyokulawula. Thina mase sinqwaza ke. Sesiyalinganisa ukuthi akumele ukuthi siyanqwaza. Hayi, sinqwazeleni. Sinqwazeleni ngoba sinabo abafazi. Asikabi nabo abafazi, sinqwazele bani? Sitshengisa bani ubukhosikazi? Sitshengisa bani ukubaluleka? Sitshengisa liphi igolide? I-culture Mazibuko. Hayi, i-culture kumbhedo, ungitshela i-culture. I-culture yini? Isiko. Usiko phela. Isiko nosiko. Phela lezi zinto ngoba zimbili nje zingezokufika emhlabeni. Umthetho wazo ukuphi? Wasezulwini. Ngoba uyini umthetho wazo? Umoya. Siyavuma. Manje ke akukutsheneke leyo nto ukuthi uma uzonqwaza wena ungakathathi leli golide olihloniphayo nozoliphatha kahle futhi ukudelela. Noma ukuzinika onginakho noma ongakanikwa khona. Okungakwazi ukuthi kuvimbe lokwemvelo futhi ngabe ukwenze njani? Ukwenzile mngoni. Okay. Ukwenzile mngoni. Mazibuko usukongidlulisa isuka. Usukongidlulisa isuka mngoni mawuzokhuluma ngemvelo. Mina ngiyimvelo mngoni. Angisiyo okuvela. So okay, masibuye lapho. Nasi isihloko. Sesikhuluma ngokuthwala ke manje. Lokuthwala Mazibuko kukhandwa yini ngoba manje umuntu uyathwala baningi abantu bathwele izilwane
baningi abantu bathelwe imfundo, baningi abantu bathele amandla ukuthi bona ba onkulunkulu lamhlabeni, bakhulu bona lamhlabeni. Baningi abantu bathwele izinto nje zonke. Thina sibancane sithula ubusha bethu, sithi thina ngesizwe ngabantu abadala sesinamalungelo. Sinamalungelo thina siyazi ukuthi vele sophila ngale esiyifunayo. Yabo. Angana ukuthi ke ngiyagwegwa yini, kanti siyini lesi sithwala siqala ngalesi sokuthi umuntu uthwala izilwane. Omkhulu masiqala, uyavuma na ukuthi omkhulu bebethwala? Ngiyavuma ukuthi omkhulu bethwalisa futhi. Ngiyavuma ukuthi omkhulu bethwalisa futhi. Okay. Ikhona into okuthiwa ukuthi angeke sikwazi ukuyibiza ngesithwala. Yeah. Sinalo umuntu okuthiwa umdali. Sinalo umuntu okuthiwa ubani? Umdali. Udaleni ngoba umdali nje? Izulu nomhlaba. Udale konke. Siyavuma. Ungumdali odale konke. Imake mazibuko. Ngizonixolela but ni comment lapho ukuthi mangijule kakhulu. Uthi kunomuntu. Yebo. Utheni ungathi kukhona uNkulunkulu, waye uthi kunomuntu? Ingoba isukela kumuntu. Uyabona nje ngoba ngithi umuntu uyazi ukuthi umuntu wesifazana ukwazi ukuthi umuntu. Uthi uyini umuntu wesifazana? Umuntu indoda. Umuntu yini? Indoda umuntu. Uma ethi umuntu impilo yakobantu okusho ukuthi kwakungamadoda ayemaningi ekhanda umthetho othile noma ekhanda isilawulo esithile noma isehlulelo esinjani esithile. Sibuyeke size la. Sinaleli igama elithi Mvelinqangi. Yebo. Kuthi bathi ke abanye amazibuko yingelosi umvelinqangi. Sinaleli igama elithini? Imvelo nqangi. Umvelinqangi. Umvela qala. Sinomuthi esinawo noma sinempande esinayo okuthiwa unqa ngendlela. Abanye bawubiza ngonqa phambili. Nqa awuyalizwa leli gama lithini? Nqa. Eyokuqala nqa. Yebo. Yinto yokuqala nqa. Kusho ukuthi unqa unongci. Yebo. Opposite kanqa ungci. Yebo ungci. Ungci. Yebo. Oh. Ya, ngabe ugcina ngci? Yeah. Noma ungci. Yebo. Okay. Njengoba leli gama lithi mvelo nqangi okusho ukuthi into eyaqhamuka kungazeki, into entsha eyaqhamuka kungazeki. Kwakuphilwa before kukhona indawo la bekuphilwa khona before yase lento iqhamuka noshintsho olusha. Mhlawumbe mangubeka kanjalo uzokuzwa ukuthi lento yinto eqala nqa ukuba khona. Bhala phansi. Yinto eqala nqa ukuba khona. Ngizaphi ke njalo ngoba ngisageka leli igama lokuthwala ngezilwane. Ngiyageka leli igama eliyini? Uthola ngola. Hayi qhubeka ngizokhola qhubeka. Yebo. Yinto eqala nqa okusho ukuthi mabethi bona owavela kuqala umvelinqangi owavela kuqala yinto eyayiqala leyo. Ibingezwe yebo ibikade injani? Ibikade ingekho kodwa kukhona abanye ngale kwayo. Yes. Imake mazibu kusho ukuthi manje umvelinqangi kahle wenze into ephambene
kunale ejwayele ukwenziwa abantu. Yebo, noma wenza into engajwayelekile ukunale ejwayelekileyo. So ke sekucacela ke mnguni ukuthi sinomoya wemvelo nomoya wani wokuvela. Uma sithi okuphezulu ireflection yakho okunjani Okulapha. okuphansi okusho ukuthi kwakukhona okuphezulu kwase kuvela kuqala okuhlukileyo noma okusha okuqhamuka kabusha kuphi Manje phansi. phansi emhlabeni. Masibuku kukhona ke lento ankinga ngiyazi ngesizulu. Kuthiwa kukhona i-first person. Ukukhuluma in first person noma uzokhuluma in second person. Uma uzokhuluma in first person uzofika uthi ngihambe no Sibanibani. U-second person uyoba uhambe no Sibanibani. Uyachaza ukuthi kwenzakaleni kodwa ukhulumela omunye umuntu. Manje mesizofika sithi thina umveli nqangi sikhuluma ungathi thina besikhona. Yebo, besikhona. Kanjani mazibu ukuthi thina sizalwa manje? Simbonile umveli nqangi ngoba Simboneni uyi-reflection yokukhona. yimake mazibu kusho ukuthi umveli nqangi umncane kunathi. Ingane phela umveli nqangi. Ingane umveli nqangi. Naku nje sithi umveli nqangi siyamthanda. Wambona kanjani wena ukuthi ungumveli nqangi ungamazi? Ubanike waqamba lelo gama elithi mveli nqangi ngoba umuntu owambonayo. Yithi sambona. Yebo. Siyavuma thina ukuthi thina sivuma ukuthi umveli nqangi uzalwe yithi noma wakhiwe uyisakhiwo sikabani sethu. Kusho ukuthi umveli nqangi uyinkosana kahle kahle umuthi uyambuka. Yebo uyinzalo yokuqala eyaqhamuka nani noshintsho. Umveli nqangi. Siyabuya ke manje. Siza kunomkhubulwane ngoba umveli nqangi nobani? Nomkhulwane. Yebo. Uma uyilandela lento ekujuleni noma beyithatha ngokudlala bathi unomkhuba wani? Weyilwane. Wathi mayise sebebudlile lokutshwala benomveli nqangi. Basebenza umkhuba wani? Weyilwane ngoba balalana ilanga selinjani? Selikhanya ngoba umveli nqangi uyini? Uyile wavela. Uyilanga. Balala emini ngoba ilwane ayina privacy. Zinayo privacy ilwane. Ngifuna ukuthi ungichazele. Masibuko lento kuthiwa mase thina ke sike sasonda thina kakhulu kodwa sisonde nabelungu kakhulukazi. Yeah. Bathi kukhona ama beginnings awu2. Yeah. uGenesis 1:1. Yeah. La uthi God created the heavens and the earth. Yeah. Kube khona ulendozo wakha nophezulu nophansi. Yeah. Yeah. uGenesis 1:1. Yeah. Kube khona uJohn 1:1 naye uthi in the beginning there was the word and the word was with God and the word was God. Yebo. Lento ikhulumayo icishe ifane nalokuthi kwakukhona wabona ubani ngoba kushuthi bonke laba onkulunkulu esithi thina obani onkulunkulu bancane kithi. Mina kuke kwafika ikhehla lathi mina ngangiphile ekuthuleni. Lisho kimi lithi mina ngimdala phezulu kwalomuntu enimbiza ngoAdam. Lathi ngimdala ngisho phezulu kwelanga mina uqobo. Lathi ngiyokwehlisela okunamandla ngiyokwehlisela izimfihlo zezulu. Uma uyovuma ukuhamba nami wena. Yes. Ungalahleki endleleni ngoba mina ngimdala phezulu kwelanga. Masibuko ngicela ukuyisho lento ngoba sizoqala enye series manje ehlangane nokuthi sifike sithathe izinkulumo zeBhayibheli sihlambulule zikhulume lo moya lo owemvelo hayi lo wokuvela ofishwe lapha kwelanga lokhu kwakuphi kwasekumnyameni. Ngutshela ukuthi baze bethi abahlabeleli noma abaculi
bathi wena ulilanga lani lomphefumulo yebo abukho ubumnyama makukhona bani makhona wena yebo makhamba yena kusala kube njani kubuyela kwi-ori G yebo ngoba yonke into yaqala phi yaqala ebumnyameni yaqala ekuthuleni la kumnyama khona akunamsindo uzubone ngisho ebusuku imvunge iyehla makwenza njalo kuba khona ini lithi uthi futhi uGenesis 1 kuthiwa what let there be light kusho ukuthi kumnyama siyavumelana manje mnguni bekungekho lutho ukuthi ngithi kuwe imaka mazibuko uthi manje ukuthwala kukhanya yini ngo ha nangu mazibuko esilahla ha uyini ukuthwala uthi mazibuko ukukhanya ukukhanya kuuthwala yilento masithi sifuna ukuphumelela sifuna ukukhanya sithwale yebo njalo uma uzofuna inhlanhla wena uzobe uthi update ini ubumnyama kuvelele ukukhanya ngoba ukukhanya kuyinto yasemhlabeni enjani khona ephathekayo ebonakalayo ngisho ungayiphethe yebo uyibona ikude lapha uqedile so mazibuko omkhulu nabo bebeholwa umoya wokukhanya bethi befuna ukwenzela imindeni yabo bafuna ukwenzela ingqedile uqedile mnguni bakhohlwa ukuthi ubani othwalayo ubani abamthwesayo bona ubani owathwalela bona bakhohlwa basebeyikhandela yini bona omkhulu onkulunkulu babo okusha onkulunkulu babo okungaphandle komsamo yebo okungaphandle kokuthula okungaphandle komngoni okungaphandle kobumnyama abangoni banjani amnyama ligama lobumnyama noma lesi sikhumba sobumnyama siuNkulunkulu asivaleni levidiyo ayikho lento lemazibuko uthini mazibuko uthi ukuthwala ukukhanya ngoba ngutshela mnguni akunakuthula phela ukuthwala ukukhanya akunakho ukuthula ufica imvungu evunguzayo yilento mazibuko amakhehla efika sicimezile ngoba sivalile ngoba yini ayini Ima akulale ngisho ukhona ikhaya umuntu ucisha amalala yebo ukuze uxhumane naye uzoxhumana nabezulu okungobani okungamakhehla ngoba ibona bokuqala hayi umvelinqangi ngoba umvelinqangi uvele kuqala ube wokuqala ukwenza ukuvela kodwa laba bantu babekhona bengavela yena ube wokuqala ukwenza ukuvela uyalizwa nawe igama lithi ubani umvelinqangi amaXhosa athi qamatha kuyikuthi leli gama uyawabona onke lamagama anoqa la uzusibhala ngesuthu ngoba isuthu thina siyasihlula ubhala lapho ngesuthu ukuthi lo kuthiwa nimbiza ngamani ngoba noma bazothi kumele simphikise mazibuko la siyamphikisa mazibuko phela la kusemsankungu isethi inkungu izosakuthina noma kuye lo uzosakuye mazibuko noma kuye lo kodwa ke alikwazi ukususa inkungu emoyeni kodwa susa inkungu emoyeni kusho ukuthi umoya kushudo kokuvela lo moya akusiwo wemvelo so masibuko lento ukuthwala iza nokufa ngoba ukufa ungasabonakali yebo ngoba into efile hayi ukuthi ayikho ukuthi nje asithini isukile phambi kwamehlo wethu asayiboni kodwa ke mnguni usugama nxa kulesi sihloko lesesinye lesi manje sokufa ya sizosithinta lesihloko sokufa nokufa unjani uphila
Mazibuko uhamba. phela angithi yabona masoyihumusha ngale ndlela masoyiletha ngale ndlela ukuthi isithwalo siukhanya thina bekumele ukuthi sibuyela kuphi Kwi-origin. eorigin ube kumnyameni. Yebo. Ebumnyameni ngoba thina sibamnyama vele thina. Singabobu mnyama. Singabobu ngoni thina. Abangoni bahlala ebumnyameni abokuqala bakaNkulunkulu. Ubuqala Abangoni. Abokuqala bakaNkulunkulu ababengenaso isono. Kodwa kwathi makuvela ukukhanya kwenzakalani? Wadaleka isono. yebo Ngoba ukukhanya kwathi makubona ukuthi ubumnyama busekhona kwathi ukukhanya angidivide mina ngidala inyanga. Ukhanya kwafika kwavela khona saqala isono ngoba kwaveza izimfihlo zabokuqala hayi abavelayo. Kwaveza izimfihlo zabokuqala ukuthi ngoba behlele kumnyameni nje benzani. yebo niyababona naba Imake babona uba umuntu wesifazane noma ubona umuntu wesilisa noma sibabona siyabantu besifazane sibamuntu wesilisa noma sibabona inganiki ilanga laveza imfihlo kaNkulunkulu ukuthi daleni. yebo ingani baze bethi bona uAdamu wathi uNkulunkulu awusekho lapha engubeke khona. uAdamu ngaleso sikhathi uthi uqeda ukudla aphula wasenza waseyithatha amahlamvu wenza Wayifihla nani mbona kanjani uyifihla esebumnyameni wayifihla ukuthini ebumnyameni. wayifihla ukuthini esebumnyameni okusho ukuthi lo muntu ngoba eyifihla nje ngamahlamvu usekuphi Ukhanyile uzabonana ubuze bakhe. yebo ubona kuhlukile manje kunalokho ade kwazi yena. Buka-ke abamazibuko manje sowuveza enye into ebingekho-ke emqondweni yethu. Uthi kokuqala kwavela umvelinqangi. Yebo Umvelinqangi bese walala noNomkhubulwane. yebo wakhanda konke phela umvelinqangi angithi uyayidivide manje. Imake khona. Uthi manje uAdamu uyinkinga ngoba naye wenze lokho kwenziwa ubaba wakhe. Wokuphinda futhi enze okunye ukukhanya phezulu kokukhanya kwebukhona. Uqedileke mnguni ngoba uma leli langa liphuma Yeah. lihlukanisa liyoba imunyu noma liyoba inyanga selinobulilo obungaka Okubili. kanti uyifihlani lona ngoba phela akasasuye lo yamuntu obekade Oh yeah. ujikile manje usenesinye isitho manje usethi hayi ngeke abangangiboni. Hayi bomazibuko. Hawu wenkosi kanti ufuna ukuthini nini? Uthi uAdamu Ilanga la likhanda kanjani inyanga ngoba ingesifazane inyanga? Noma mhlambe umuntu ophikisayo ukuthi ilanga likhanda kanjani itshe kodwa lona liwumlilo. Nanso-ke into angithi ilanga likhanda konke uyabona malihamba ebusika kusha izinto konke yeah. ngisho amanzi enzani Sithi ngesingisi isolar system ngoba usolo usho ilanga. yebo angithi ilanga malihamba kodwa malibuya kuvuka konke Bekukuphi sonke lesi sikhathi lokhu. angithi uyabona-ke nobumnyama buba bukhulu ilanga manje mbile Siyavuma. buba bukhulu ini Ilanga maselihambile. okusho ukuthi umuntu othwele ubani ilanga yini ekuthwalisa zonke izinto la Linamafuthalo. liyathwalisa Manje uAdamu emazibuko unobulili kusho ukuthi ngala umuntu wesifazane ngala umuntu wesilisa u-X no Y. Adam phela uyena oveza imfihlo ye-DNA yama-chromosome yazo zonke lezi zinto lezi ama-genes ama-genetics zonke lezi zinto yivezwa ubani u-Adam. Uzongilungisa mazibuko kusho ukuthi uAdamu ngesikhathi engakadli angakablethi lokukhanya kube ekhanda ubese uye nje ebese umoya. yebo Ebehamba ewumoya wathi mase idlile lento waqala wayibona manje seyinyama
kodwa nesitho sani ezindoda njalo isitho sami sendoda kodwa mayithi ithi ayibo angisewona umoya yebo umuntu usabahlimpela wasezikhandela phezulu wa transformer from emoyeni weza enyameni wasuka enyameni waya umuntu esifazane phela masibuku uthi uEva akekho uEva hayi ukhona uqhamuka uEva ngoba phela uEva uyindabuko baze bethi laba abasindisiweyo noma abanikazi beBhayibheli abafunda iBhayibheli ama-Christian wonke namasonto la baze bethi wahlonyulwa ubambo lika-Adamu kuze kwakhiwe bani bathi uNkulunkulu owenzani leyo nto nje inganomoya nje vele siyafuna inganomoya nje vele mama nenhlakanini le ndlela osho ngayo uthi wena uAdam uye wakhe owafika wakha uEva yebo iBhayibheli lithi lona uNkulunkulu wakha uEva kuAdam no yebo uEva uphuma kuAdam kodwa wakhiwe ubani uAdam yebo wena unyiwe yimi futhi uzobulawa ubani yimi ngoba wena wakhiwe yimi zonke ijezo engizozehlisela emhlabeni ziyokwehlela bani kuwe yeah yilento bafika bathi ke manje yena uEva uyophathwa yinhlungu bese izapha qedileke konke ubunzima engimzwile mangikhanda wena kuyoziwa uwe isiqu sakho uAdam Mazibuko ukhanda umuntu ngoba yena uzizwa seyedwa la emhlabeni yebo asakwazi ukubuyela kuphi ezulwini yebo ubuyela kanjani phela kubaba ngoba akasehlangana kufanele ukuthi yebo kufanele ukuthi efe enyameni bese kwazi ukubuyela yo uzofa enyameni phela bese kwazi ukubuyela kubaba so Mazibuko lento oyishoyo into engiyithanda kuyona ukuthi siyaqala kamanje ukwazi ukuchaza labantu abafike bethi ayikho lento kaAdam ngoba if uAdam ukhona uAdam noEva kuphela kwakhandeka kanjani abantu abaningi kanje if uthi bevele bekhona abantu bebekhona bebephila phi emoyeni namanje njengoba bekhona no Mazibuko ngikhuluma ngalabo benyama okay bathi labo benyama uAdam kwakwenza kanjani ukuthi uAdam akhandwe uNkulunkulu noEva akhandwe uNkulunkulu kodwa bakwazi ukuba nezingane ezigcwele lonke seyachaza ke sesiyakwazi manje ukuyibona ngozobe ngalendlela usho uAdam afike wakhanda abantu uEva waphinda kwadlula isikhathi futhi wakhanda omunye umuntu wesifazane yebo wakhanda omunye futhi umuntu wesifazane waphinda wabazalisa bahuye wasenza amanyala ukuthi akhanda into aphinda ayidle yena yilento wathi mase ulentoza ukhona uzongilungisa izingane zakho uAbela noKhayini baphinda futhi mayithu uKhayini mase ibulala ubhuti wakhe uAbela wabaleka wathi uye emazweni yilamazwe vele bekhandwe ubani uye uAdam yebo lezi ingane zibanga okudaliwe ubani umdali okuluhlaza namafutha okuluhlaza yini uhlaza konje ilezinto ezigreen okuluhlaza ngiyona lana siwabiza ngamakhabishi ngitho yedwa wayepheka amakhabishi siyafuna ethi uyawosa siyafuna ngoba amakhabishi awosiwa adliwe njani enjalo uwadla kanjani amakhabishi uwosile ngoba uwabulala umsoco mawenza msowaphela yebo imake Mazibuko kusho ukuthi uAdam kahlahle uyisijeziso sikaMvelinqangi ngoba uMvelinqangi naye wafika wenza okungenziwa emhlabeni yebo manje uAdam yena senza ungenziwa kuphi emhlabeni manje inkulumo ke ethi ke Mnguni Adam ukuphi na ithini
Adam ukuphi na? Ukuphi na? Ngoba lona odale uAdam umazi uAdam ekuphi esebumnyameni njengoba naye ehlalaphi ebumnyameni njalo mayeze kuyo bembiza ngani ngomoya ngezwi yebo bembiza ngani ngezwi uthema yemmemeza uAdam akasamuzwa sekungathi uyamignore kanti uAdam uphazamisakile sekukhona le disconnection phakathi kwakhe nobani naleli izwi uthi Adam ukuphi na? Adam usebone yonke into ekhona kuphi Emhlabeni ngoba uzikhandele ini elapho wakho ukukhaya. yebo Khondlo kushuthi lento le yiyo le efanayo njengomsamo. Umfana afika akhuliswa la ekhaya ukuthi uyakwenziwa kanje mofuna uhlanza umsamo. Kubebaniwa ku TikTok ngilwiswa ngendaba yenkosana. Yiyo le. Babengamthuki, babengihudula phansi abantu. Bengitshela khona ukuthi wena usiya umZulu awubuye emakhaya wena. Wena bangibiza ngazo zonke inhlamba lezi engazazi. Kodwa ke ngoba mina ngumoya. Awunandaba nayo yonke into ngoba inhlamba ayinamathela lapha. Mina ngilandaba nenhlamba. Uthi Mazibuko manje mawuzongishaya sekungokunye. Uthi Mazibuko inkosana njenganayo uAdam lo. Inkosana iyakwazi ungawulandeli umthetho wala ekhaya. uAdam uyinzalo yelanga njengoba Adam eyinzalo yelanga nje okusho khona ukuthi ilanga lalithi lizala uAdam ngoba kufanele ukuthi enze okuhlukile okunalo ngoba lona lunile kubaba. uAdam wenza unjani ongekona wazenzela okwakhe yena njengobaba wakhe ngoba lo baba wakhe washiya umoya. Mazibuko Washiyani umoya wawushiya umoya baba wakhe wathi umoya ngiyawushiya ngcono ngibe kuphi ngibe senyameni noma ngibe semlilweni umlilo nawe abanye ke ngendlela ke ejulile umlilo umuntu osifazana uyashiza phela lo muntu osifazana ingakho ufuna ukuhlala lapha ingasaphumi nibe disconnected ukhanya kuyisithwala ukushisa kuyisithwala yemnguni phela ukhanya uhlukana kubulili bubili Nkosi yami. Ukhanya ukhona okwelanga ukhona kwani okwenyanga kubili khona wasemini khona wasebusuku kodwa mawuthi uyakubuka wasebusuku ngoba akusikho kwemvelo uhlale usithele kungabonakala. Siyavuka yebo ngoba kwakhiwa kwawumsuso wani welanga ilanga lihlala liphila lodwa. Kusho ukuthi Mazibuko inyanga if yayingekho omkhulu bebezofika ngobusuku badilize lonke izwe leli vele ngoba kuyoba usokubusa ini ubumnyama. Ingakho iorigin kulezi ibane kuyinkanyezi yona origin. Okay Mazibuko asibuyeni ke manje sibuyele la emhlabeni ngoba sisindwa ile nyama. Siyathandaza, siyathemeleza, siyakhuluma nomoya, sigqoka amajazi anenkanyezi anelanga, sinemsamo, kahle yini esinalo sinonkulunkulu bakuphi abesemhlabeni. Makumele sikhetha kuphi ke thina njengoba sila ngoba nathi sizalwa uyena uAdam. Kumele sibuyele kwi-origin thina ekuyinkanyezi. Babona abantu abane majazi nezindwangu ezinani inenkanyezi baphethe iorigin. Uma bephethe umuntu onophawu
lwela okusho ukuthi lo muntu lo uphethe ukulaka uphethe ukufa uphethe ukuthwala uphethe isithwalo esihlala sidikibale senze sihambe bese ufuna ukuthi wesenze njani futhi usiphakamisa phinde uyosilanda kuze ukhona futhi ukuqala wenzeni nelanga liyaphuma liphinde lenzeni iphinde lishone okusho khona ukuthi ukuthwala nakho kuqala nokwenzani nokuphetha phelele phelele mkhulu kuzoba khona umuntu obuza umbuzo obhedayo emazibuko ubuyabhedana vele abantu abazongibuza mngoni abantu abangangizwa mina futhi ngeke baphinde bangizwe labo bantu ngicela ukumbuzela ungabuza mngoni uzombuza umbuzo obhedayo umuntu athi manje sithwalo ngiphuma kanjani kusona ngisilahla kanjani sithwalo ngoba sengithwele manje sengiyabona bengingaboni bengithi mangithwele kuzolunga but manje sengiyabona ukuthi hayi ngeke lento bengiyifuna kiyo wenza kanjani umuntu nasi isigubhu nazi imbuzi uyihlabile yazi ke mnguni uthi lezi zinto ejule kakhulu besithi soyithinta lapha eBhayibhelini kanzima kabi uma sesilandela le nkulumo yabangcwele bakaNkulunkulu sesithatha izimfihlo kaNkulunkulu siyibeka ngaphandle uma nje sesiyibeka ngaphandle ngoba lapha eBhayibhelini isiqalo nje sakhona okokuqala kaNkulunkulu isona siqalo lapha okusho ukuthi okokuqala kaNkulunkulu ubumnyama siyavuma okokuqala kukabani kukaNkulunkulu okusho ukuthi sikhuluma ngempilo yasebumnyameni impilo yobusuku impilo yokulala impilo yobuthongo impilo yokuthula okokuqala kaNkulunkulu yiyo leyo nto leyo engenza umuntu akwazi ukubuyela kwi-origin aziyeke zonke lezi zinto lezi ingakho ke beze bekhale abasindisiweyo kuyikuthi abasindisiweyo basuke beyibhude ngenye into bayithatha bayiphendule bayenze ukotini ngendlela ongayazi yini na bahamba bagcine ngoba balandiswa umlando orong yebo orong bebe kulandelwa iqiniso kahle kahle ngoba masikhuluma ngabokuqala noma ngokuqala kaNkulunkulu sikhuluma lapho sikhuluma ngeqiniso uqobo lwalo sikhuluma ngeqiniso uqobo lwalo ngoba lapha eBhayibhelini kube kuyiqiniso namanga kube kuyiqiniso nenkohliso noma kubekwe iqiniso ngamanga yebo iqiniso likhona sinezinto ezintathu lapha eBhayibhelini sineqiniso sinamanga sinemfihlo yeqiniso zingaki zintathu yebo okusho ukuthi okungabonakali okubonakala ungaki kubili amanga nani neqiniso bese kuba khona imfihlo yeqiniso imfihlo yeqiniso umntwana ngoba iqiniso ubaba amanga umama imfihlo yeqiniso bani ingane yinono ukungoni iqiniso ubaba amanga ubani umama ngoba uyinzalo kabani uyinzalo yeqiniso okusho ukuthi i-oppose kabani kababa yebo siyavumelana manje siyavuma uma i-opposite lento izale imfihlo yani iyaliqiniso yebo ingakho uma umfazi efika ekhaya uthiwe abantu bala ekhaya ubani ubaba nengane usuqedile ngoba lona akusiyo kuphi asiwa wona la noma ungangizonda ke noma ungangithuko uthi mina abantu besifazana ngaze ngibathatha kanjani kodwa bona bakhandwe indoda so mazibuke isithwalo ngokulula isithwalo usilahla ngokuthi ubuyele kwiqiniso yebo uhlale eqinisweni nje ubuyele eqinisweni bakhona kwaqala khona lento yakho yokukhanya yebo angithi
sekune siteketiso ngabe siteketisi ngabe yinto abayisho ngempela benze ngathi balokhuzana bathi thatha lento la kuma social media ngabe media ngabe network ngabe ba yeah bathi thatha lento kuyaphilisa yebo kuyaphileka yes yebo angeke ukwazi ukuyithatha ungenaso ini isibindi oh yes ungenaso ini isibindi ngoba isibindi sikhandwe yini igazi enigazi liphathwa enhlizweni okusho ukuthi uyoba nenhliziyo enesibindi ukuze ukwazi ukuthatha isithwala yebo ngoba le yanto awukwazi ukuyithatha injani ungenaso isibindi kukhona into ezofika ikhanyele masofika lapha ngeke ungakhanyela semnyameni manje yebo masofika lapha mawusuthatha le yanto ikhona into sekuyaphileka sizokwazi ukwenza ukuphileka yebo bathi ke ukuphuma kwelanga uqala kwani kwinkinga kwempilo kwempilo yebo ingakho bethi thatha lento kuzokwenzani uzophileka ukuphuma kwelanga uqala kwani kuphila kwempilo okusho ukuthi thatha lokukhanya wena ukuze uzokwazi ukuthi wenze uphile yisona ke isithwalo leso sini isithwalo siyilanga sukukhanya yebo ngeke ungakhanyi ungaduma umhlaba wonke mawusuthathe isithwalo yeah uzethi selokhu ngayithatha okusho ukuthi ubephila ngemvelo uphila ngeqiniso kodwa selokhu athatha le yanto usiyakwazi ukwehlukanisa ini amanga nani neqiniso yebo into engahlangani azikwazi ukuhlala emzimbeni wakho ayihlangani lezo once wayihlanganisa uzokhanda ibhomu anginengane mayingakilandela izinkinga ikababa nomama ngeke phakathi kwabo angeke iye ndawo leyo ngane ngeke iye ndawo leyo ngane le impilo yayo yonke isifile ngani na ayikwazi ukuphila iorigin oyiyo ifuna ukuphila impilo kamama egxeka ubaba nekababa egxeka umama yona nje yingane ifuna ukuphila impilo kababa egxeka bani umama ekabani yamama egxeka bani ubaba eyayo ngoba iyona le origin ibona lobubuwena lobubumnyama lokungazi into eziningi eziphakathi kwaloya nobani naloya yeah ilapho nje mnguni uma ungayibamba lapho ayi ngeke ngijulile le ngeke ulahleke mnguni utshelwe uNkulunkulu na evele ezulwini hey semsusankungu la ya akusemsusankungu ungathi manje akwesibambe la mnguni kuningi khona kuningi mnguni akusengona ukususankungu manje ngoba kusizibuyele bomnyameni manje ya sibuyele eqinisweni ebabukeli baSolomon TV hayi babukeli baSolomon TV Solomon TV kahle liwukukhanya emfihlweni uyangizwa ngithini liwukukhanya kuphi emfihlweni akusile la kuphi elala emhlabeni yilento umuntu mezwenza izinto zala emsusankungu noma izinto zelomoya okhandwa umsusankungu uthi uma uyithatha uyisa ekhaya ufike uxatshana ekhaya angeke ngaxatshana umuntu ngeke ngaxatshana ngoba siza nani ziza neqiniso ngeke ngaxatshana umuntu ayibona ke le video babukeli la uhlezi nomkhuluma zibuko ukholele bomnyameni nawe ungasondela kuye zintathu indlela zokusondela number 1 amaphupho ukwazi ukumuthi mawufike ubone into ebusuku uyibona ungathi into ozomela ukhulume nomazibuko every Sunday besides Sunday yokugcina
ufike unikele ukhulume nami noma ukhulume noNkosana noma noDlamini ukwazi ukuyithola lento le isithola isikhathi se1 on 1 noMazibuko kube khona imbizo iviki lokugcina lembizo every viki lokugcina lembizo ukwazi uzohlala ulalele lo moya then kube khona nemfundiso zalomoya lo then kube khona itho hayi thina sithwasile yabona ukuthwasa sithwasile impela 1.5 years sithwasa kodwa bengiqala mina ukuthi lo 1.5 years ukuthwasa uthathwe ufake evikini uphume wenze njani uhlanzekile ubone ukuthi wamosha ngesikhathi nangemali ukukhona 90,000 le ekuthwaseni yakwawuyilento sesiyilindile okumele ukuthi itho sisave le mali leya yebo inhlungu zona zobumnyama kumele sayithola ukuze sikwazi ukuyiqonda lento emesifika kodwa ke senza iphuthe lokuthi thina sigagamele sithi sinamandla sihambe siyolento siyothwasa so lezi indlela ezu3 suchoma yazi khona abantu bebachomele Mazibuko mabefona isithunywa sokuthula isithunywa sobumnyama vela bachome bathi mina ngiyasebenza siyakwazi ukuthi uyasebenza asikho nje isidingo sokusitshela ukuthi uyasebenza asikho nje isidingo sokusitshela ukuthi kulate ku-early iningi imali incane imali yonke lonto le uyeke phansi zintathu indlela zokukhuluma noMazibuko sebenzisa le ndlela ezintathu ungafuna okwakho wena ube umveli nqangi nawe ngokwakho ukhanda okusha kunalokho kubekiwe uthathu kusho ukuthi wena Mazibuko kusho ukuthi wena abantu ubabona heyibo wabona kaningi ngenyanga ya vele kodwa badeli lokho bayahlupha abantu every Sunday when uyababona abantu yebo ngikhuluma nabo futhi bangikhulumela imisangano yabo bangedelele mabethanda benze ngathi awunandaba wena kodwa kuyindaba ukuthi wena ukhona la yebo ngabona sewuqedile ngabe usubuyele ebumnyameni le babe ngihambele mina kulamathongo kodwa manje ngilethelwe lapha ukuthi ngibekhona for bona nawe noNkulunkulu ezethi ungasali endleleni uhambe yebo usho njalo mayifu ubuyazi ukuthi yithi sophinde sifuthi singcolise futhi injalo nje injalo phela vele iqiniso libulawa abantu nokuphila kwami isikhathi eside mnguni kuyobe kuvume yena uNkulunkulu nje lenyama yomuntu ephila kimi bawebulala abantu inyama yomuntu ephila abantu kimi ibona abantu abawubulalani mina yebo lenyama ephila kimi mina ngeke bangibulale mina nginandaba nokufa no siyacela ke bathu uze msusa ungaqali ngokugagamela uze msusa nkungu save petrol wakho ukhuluma noMazibuko 1 on 1 bese uMazibuko uzokutshela ukuthi yenza kanjani khona imbizo nakhona uMazibuko yakunika isikhathi futhi kwimbizo uphinde ukhulume ubuze wenele kube khona amathobo ngena kuyitho sokuthatha sikubeke uyobuhleli naye lo Mazibuko ohlala umthethisa lapha ulokhuzana nize ngcine ngithethisana ngixabana kuye le ngeza xoshwe kwitho yakhe akakwazi uyahluleka ekaxosha nje uzoyihlolela noma uzombona nizoxoxa ngoba akahloli uMazibuko angaxosha lapho angaphinde futhi avale ifoni nje mawuthi uyamfonela angabe nandaba kodwa mayese kuyitho uyakhosa ngisho ungahlupha kanjani fanele ukuthi awulawule lo moya okuhluphisayo uze ube umoya ohlambulukileyo uphile wena usithola ke umsusa nkungu sikhona la kwaBest usithole eGoli kwaGoqungene le ezona usithole eKapa eKhayelisha usithole kuMatho sambela zonke ke lezi ndawo Venda Mpumalanga Eastern Cape o Underberg zonke lezi ndawo lezi ezikhona ezinempophoma ezinamanzi ngoba thina sizinyanga zani zamanzi asizi inyanga zemithi namakhubalo
asikhubi thina kodwa sizinyanga zani zamanzi siphila ngomoya amanzi amen Sibonga kakhulu.